for Izimpondo Seniors. This award is proudly presented to Kashingela Temple. Nansi indondo yakhona. Bese sidlulela emfulweni. Umfulo kaNcwele lezingabe engathi hayi hehebeza nje ngesonto lokugcina. La ipindondo yakhona. Okay. Certificate for Spiritual Gospel Seniors. This award is proudly presented to Kashingela Temple. Babe number 1. Nabo futhi laba batshela ngomzuzu wokugcina ukuthi abahlabelele noma becule. Certificate for Afro Gospel Juniors. This award is proudly presented to Kashingela Temple. Number 2. Sengicedile ke ngemculo kaNcwele. Yabona nje ngisazokhathala. La kusetshenziswe kodwa nama ngazi uNkulunkulu besilekelela. Ngizothanda nje ukubonga kakhulu. Ngizobonga kakhulu uAsanda Siswengane Badlo. Ngithi nje angimbonge ngiyacela ukuthi uNkulunkulu amenze lokuhle because noma ngaba ngikho makhona yena ngisuke ngazi ukuthi kuphelele. Nami ngibeke imidlini yami khona khona khathele nami nawe nginani izwi conference khona nje ngiyambonga ngawo wonke umsebenzi awenzile besebenzisana noNdlunkulu beshaya nge-social media uma ka-Asi bebeshaya enye underground-ke baNcwele kuhle ukuganwa inkosazana kwesinye isikhathi ngoba iyabona uma isuke ingane igeje unyawo athi hayi akulona lo asifundanga thina lolu nyawo unyawo lwenziwa kanje osibani beposte o-TikTok beposte amathempeli athile bafike beyibuke la bethi hayi ningenzi kanje bantu abamshayi kanje ngithi nje angibonge inkosi babusise. Certificate for amakhosazana under 11 ngizala nawe lamula ubodi yasetshenzwa lekhaya. This award is proudly presented to Kashingela Temple. Position zone. Position 1. Position 1 from zone 2. Lana ke bantwana benkosi saqhubeka nje siyangiqilaza ngethuluzi. Nasi isigubhu samakhosazana. Isigubhu nje bazokeliwe nje ukujeka. Siza under 15. Under 15
competition under 18 competition yayinkulu ke bona ngoba babesinele holo bona waze wathi isikhathi esibashayi hayi ngawushaya mkhokethi yabona isilamuva liyabuka ngempela yabona isisho sithi isilamuva liyabuka hey ingale zithi seyigide zonke zaphela ayamasilamuva amayangena la isidudla sikaMagubane sasingapha la egcineni ngilokhu ngithi kancane mina ngeke ngiqashe mabesina sofuna bengangiboni hayi kasubekile isidudla sami ngapha ngithi ngibuka intombi zami lezi ommangamini nalo amakhwaza ngale eqhulwini ngithi ngibuka amaqhulu ami lawo engwazala akantula hayi ngancaba ngoba umgidi kancwele umgidi usesibili usemaqhulwini umuntu besuke egeje unyawo alimfake eqhulwini umuntu besuke egeje istep nimfaka phakathi kwenu ukuze engabonakali ehlweleni ukuthi uyageja bayelina lwana lithatha umuntu hayi akakwazi hayi lapha umgidi la ukhona eqhulwini lasesibili ngeke ngitshele zingangizange nilahle noma nilahle uma ngicaba emaqhulwini soqinisa ulayini ukuthi ulayini ube namandla nalona ogejayo ukuze akunephenduka abona ukhona la kuleft ukhona omunye ka-right i-right covered certificate for amakhosazana hayi akusona under 18 noma hayi amakhosazana lawo ka-under 15 nathola abanikwanga iy'tifiketi bavuka nabo ngesibili nasi isigubhu sabo phela isigubhu asithola enombala unumber 1 abawuthole labantwana labo from zone 2 Lana, certificate for amakhosazana umgidi senior. Sasinele isihlobo saleka ukuthi. Hey, anazi nina khona oluyala bana iprofession. Oluhaneze lapha. Khona ngisho ama student asuke university. Ekhaya. Yabo amahle nonojabulu babeqhayeza khona amehlo lapha. Unonja, ngifuna beyogana nje mkhokheli. Ngifuna beyogana manje ukuze ngifuna befunde behambe bemzini yakhe. Bengadini ngoba amakhosazana. Ubaba uthi akasabafuna uhambe. Abantu abahambe beyofunda, iqedwe ukufunda nambe niyogana. Zikhona insizwe efuna ubusiness. Kodwa phela nami ngifuna usipare yabona abantu. Kodwa hambani yofunda abantu abami bese nenza umthetho wesonto. Nezokufanele. Ngijabulisa ingelosi lapha ekhaya. Mina ngithembile kunina. Futhi ngithembe kunina nonke. Ngiyayiqhenya ngani, ngiyanithanda. Kodwa ngiyafisa ukuthi ilanga nani nihambe niyokwakha imizi yabanye abantu. Nani nihambe niyombatha inansuku ehlaza kwamanye amathempeli. Ngabona nje unengi iyakangene phakathi kwabo mamshini. Ngathi ngifuna le ngelosi lena. Isitheke kubona bonke labantwana bahambe blogana. Ngoba mangagana ezingasho lezi ngazezigana. Bakugana bona laba bangaphambili. Lezinga yabona ngizele intombi ezithathu. Yelo phone. Angifuna lapho yokukhomisa beyokwandisa imizi. Manje naba nje lapha. Kuye beyogana bonke labo bazana. Ngesikhathi ngesabo ikhaya. Bona njengamanje ufuna ukukhipha nini isibaba. Ayibonga inkosi. Labantwana ke bathole uposition 2. Ukuthi
ukuthi ngiyayibona nani ingene lapha ekhaya njengoba suke sinincenga sithi siyacela mina ngiyacela siyacela ninikele kancane bangangixoxele lana-ke ulayini kampendulo lokwathi kuthiwa ukho ngathi nje uyosiza ukuthi afe ususe emakhazeni kusasa ngathi nje uma uphila mfana wami uzokufaka ebhasini endlini khona nabanye baleke omadamfane phansi angibaboni ogogo afona ogogo babo noma babo kodwa ikhona nje into engizozibani ngithi hayi udlelanda kabulali baba Mkhonzane ngithi akulahlambele ungafela bakhona bona bake bathi kumele bamchitha bona ompendulo sevuka obusuku i-conference hayi usibani uyaphela kanti unjani ngathi le lutho ngathi abona nje bebepractice aqala ama-practice ozobe namhlanje ngathi ngizomfaka phakathi kwenu uzosina ngoba angifuni abuyele ekhaya sejabulile ngifuna nami azizwe ejabulile ukuthi cha nami ma noma gogo ngisinile ngoba indaba yathi is not about ukuwina is about ukuthi ifundise ingane okuyikho ushemba kufunayo certificate for Ihlansuthi under 11. This award is proudly presented to Kakingela Temple. Position 3. Ona le nkonzo esayenza lapha ngaphakathi endlini ngaleli yasona lebe ngikhuluma ngayo la lobunye mina ngiyabathanda abantu abamunye abayinto eyodwa ngoba isitha sikwazi ukungena phakathi kwemanhlangene. This certificate for Intethelelo Umkhipha. This award is proudly presented to Kakingela Temple. Position 3. Umsebenzi kaNkulunkulu lo walapha eKakingela esibuye nawo conference. Ngicabanga ukuthi niyabona ukuthi kuma-category awu-9 besiwangenile sibuye nawo 8. So njengoba sibuye no-8 nje bangcwele kusho ukuthi siya ku-region nalo 8. Lo 8 wonke uya ku-region. Angiyisoli nami angikhali futhi ngahamba ngayothenga indwangu ebiza ngendlela esimanga lapha eVelelem. Sengingasenako option eThekwini kuvaliwe. Ngithengela lezi ingane lezi indwangu ekhe yamabhinga. Le ndwangu-ke esalile sizothungelwa umpendulo bazothungelwa nje umpendulo iyikhipha ukuthi njengoba siya kwi-conference ka-region umpendulo ngifuna bahambe ne-uniform. Bengifisa ngisho ukuthi kusukela ngesonto elizayo bethungele. Ngifisa-ke manje bangcwele yabona lokho abakufakile ngisokuhlala ekhaya noma beye emhlanganweni-ke nibe kahle ngisazogqoka nemhlanganweni yentando. Masibuye siya ku-region ngifuna-ke bephinde besikelwe indwangu bathengele emgexo babe bahle. Siya ku-region manje siyobhekana nomaphumulo nendwele siyobhekana nayo yonke into. Sifuna kodwa baye laphana sibahle ngoba nokuba muhle nje kukodwa yenza ukuthi yabona uzizwe nawe lento yenza athi yona. Ngisho ukuthi-ke bangcwele ngiyabonga nakomkhaya koMamkhize. Mamkhize nawe lo mnyama lapho bayithi phamisa isandla Mamkhize. Cha uyedwa phela Mamkhize omnyama la. Ngiyabonga koMamkhize. Lo makase antuli phamisa bebona baba nkosikazi bebona bapheka abangcwele labo mama bepheka uBrian baze bashaya 1 2 bephekele lezi ngane bapheka baze basa bephekele lezi ngane ukuthi
zidle masingabhekanga-ke ukudla kubo masibekile ukudla khona zadla zonke izingane i-conference zabuya-ke zadlala bathenga namakeke ehlala phambili bathenga namakeke sebewinile ngathi ngijabula la sengisangane ngikhipha yonke imali Baba wey'ngane. Labo yimali zengibani kepha ngazijabule namanje ngalikhipha njengayishinto yami sithengela bona ukuthi babe kahle bejabule ngangena nebhasi ngathi ngiqhamuka la wavanje umkhokhele ekhaya babela kwabamnandi bangcwele ngiyabonga kakhulu kwabayinikelile nabenze lo msebenzi ukuthi ube yimpumelelo ngiyabonga ningayeki ukwenza kanje ningayeki bomama ningayeki mkhaya ngothove mfazi yama-ke yabothi igesi ezancane yathatha iy'nkuni yangcolisa igceke lami yabasemnyama athi awunangoku sebasa khona lapho engifaka khona ngiyabonga bangcwele khona nokunye nje laba waphumayo okwathi angifonele ngisho umedem ngimtshele umedem hey ngemakhaya medem khona ngumalume wakhe ngemakhaya konke ephuthumayo magubane ngemakhaya konke ephuthumayo esihambe nje impela esekhaya leyo misa basindisiwe ngimthethe kwi-conference ngathi medem ngiyacela umdedele azuba khona ngesonto nawe unerondo yakhe kuleyo layini awuyayibambile hayi kodwa ayingakubona lokhu kaceliwe ukhonseliwe la hayi kanti sangifika ney'nsizwa ngithi yey ningalifuna ilugana abantu okubulayeni kwey'ngane zabo funa nibhekele ezingane esey'khulile bayakhuluma senginamahloni mkhokheli bayakhuluma nangu phambi kwami angisazi ngizothini sengifuna ukubaleka ngangizobasusa kanjani ezinto kube izinto ey'sebenzayo oganiwe wena kokheliwe bahambe emhlabeni waganiwe asithiwo mbuka laniya ngikhuluma ngozalo mkhokheli lofana lithi isaka saka sicela muntu ithi buka la kulayini wambothi akukhona ongavusa ngakho umuzi wakini ngiyababala ngithi omunye umama sevulile bathi nje sekuvume yena agane lo mangisenginamahloni nami ngiceliwe phambi kwami bayakhuluma nabo bayakhomba angisazi uzothini nanginoluya lapha phambi kwenza hayi kuncane lokhu ichwane lezi kodwa ngisho ukuthi bangcwele kube mnandi kube kuhle sihambe kahle nabantwana bahlonipha bajabulile ngiyacela nje ukuthi uNkulunkulu sengathi ngabagadi labo abantwana bakhule nabafundayo ngama-weekend bazi ukuthi kodwa noma bekuphi ushembe uyababona ayiphathe kahle lapho bekhona lo amahle ama-students lona umuntu akabi i-student esafunda high school uyi-student mase uqede umatric waye-tertiary suyi-student-ke lapho uma usase-high school yewuyilena ngisamalena-ke nani funa lifana no-amahle nononjalo liba ama-student nabanye abangekho la ngisho ukuthi-ke niphathe kahle abantu abami umzabalazo awuphelile kuyaqhubeka kwesiqine kakhulu practice nje singaphumula okwanamhlanje futhi ukuthi angithi singaphumuli ngoba sisazothatha ibreak kaJulayi i-conference ngo-August angithi nabangalwazi unyawo nibafake epracticini singabi nabantu abawu-11 kuphela kulayini sazi ukuthi siney'ntombi noma eziwu-18 uma kuthiwa usibani bani usenenkinga akasakwazi kuya kwi-conference kodwa sazi ukuthi hayi iy'ntombi yiningi asizukrekhelwa amakhaya ngibonge mkhokheli nonkosikazi kaNcoko umkhwekazi wami Macele akasho umkhokheli ukuthi hayi sekulate mshibe engisakwazi uzama ngayo yonke indlela ukuthi ayithukele lezi ngane ngithi uNkulunkulu amenzele okuhle sengicela nje ukuthi uNcoko amfake ibhande lika-14 ayibonge inkosi kodwa uyolikhumbula nale bhande la-14 ulayini uma ungaphelile ubuyele ekubeni idedele ngiyabonga bobaba ngiyabonga nonke ibandla lakithi ehlahlindlela sizophuma-ke singahambi kuza-ke ubaba mkhulu wale ekhaya manje asicela nje singahambi ngisawuhleka nje nomkhokheli ukuthi simenzeleni umkhulu kodwa esikwenza phela okwethempeli akhona ukuthi hhayi mshibe ngingaza cha ithempeli limenzele ini phela-ke ngihambeni yolungisa amaphaketheni kahle hlukanise ukuthi
Ngwanisa ukuthi le impepho, lo mfundisi, lo ukuthi nomcimbi kamfangela uNkosi abanganikelile thibala kulogcina. Ngenzela inhlukaniso yohlela kahle. Ngaqhamuka nomningi manje. Siyabonga, ngiyabonga nani Nkosi sibentethelelo. Sithe masikhuluma nani, nakwazi ukuthi nibe mubi. Ukuze nikwazi ukuya phambili. Amen. Angibonanga-ke abantu abamisile. Madiba ngibonanga kodwa ngiyazi ukuthi aniyalishaba fana. Manje ngiyazi ukuthi wawuyibambile fana umuhle phakathi aniboni nothukasheni. Ngiyazi ukuthi wawubambile ulayini wakho uthi uthethu. Ngiyabonga. Ngiyafisa nje ngeyilanga mkhokheli ukuthi asikazi uRigile ukuba. Kodwa hayi ngoba kabe ubambi wena ungasala. Ngiyabonga kuba lungile umasala. Wena uyoma la maseqhamuka ibhasi. Nawe kuzayo ngibangcwele sihamba ngalo ibhasi ukuthi kodwa ngeke ngihlakaze nami ngeke ngishaye i-DA mkhokheli. Utiti neqembu lakho bahamba beyogibela i-Uber bebalekela ibhasi ahlepula i-Uber angihlekanga kanje uma ngizi bathathe imali abathatha ngazi 100 plus imali bebalela ibhasi elu-60 Nkosi babusise nabo angihlekanga kanje bahlakaza imali engaphezu 100 bebalela ibhasi kamshini nokugibela i-Uber bahlakaza 100 imali ngiyacela-ke bangcela ukubonga kokheli izwi nje elilodwa liqhamuka kuwe ngokumshumayela-ke ngizama isonto lokho ukumthinta Nkosi yami ipholokazi hawu bantu Nkosi yami usemakhaya katholakali kodwa-ke ngoba ukhona nduna yakithi hayi ililodwa nje izwi liqhamuka kuwe siyaxolisana kuza namajazi ngani zami ngaze zilambe noma ziwinile zizolamba eswini funa zidle nizwile-ke makhosazana uthi umphathi wenu sekhathele ukushadisa ngaphandle uyacela kungiloso uhlahla indlela iphume phela inkosazana la ekhaya nebhadi elisimangaliso njengasingaka nje thina asizange sikhiphe inkosazana ekuzozobi namhlanje thina sinongcobo umphathi omshumayele la nalo mile intombi kaMagamani yafika kashinga nje intombi nako abazulu yabo nje ohlafunayo fana nakithi lwana afani nakamdlula hayi afani nakithi fana nakithi engisho ukuthi siyafisa uNkulunkulu ukuthi ngenanga phela ake enze nje angazi nathi phela ke sikhipha inkosazana noma kukhona la kwanakala khona ukufunela sikulungise la ethempelini kuvele kuze kulungiseke kahle ngoba ingilosi kaShembe inolaka ayimfuni umuntu othi ezazi ukuthi akasayena inkosazana angene lapha ngoba mesengene lapha zophuka zonke izingane ngoba akahlawulanga la ukuthi ungene la engaseyona intombi iyahlonishwa lento zingane lento eyobuntombi into eyiwele ngoba mayiqhafuke kanye seyiphelile ngeke iphinde iphesheke umuntu wena nje ephakamisa ikhanda lento ayifakile ikhombisa ubuqhawe bakhe kuthi njenge efakele zazi into esezikekhanda ubuqhawe bakhe ubuqedile manje usezophuma ngendlela abeseyongena esidwabeni lapha eyoshadela khona nabazali emuva bayajabula naphambili bayajabula ilonto-ke nje esingenayo abafana ziyangena inansuku yimanje nje sebesethe ukuhlehla la ikhaya inansuku ihlala ihleli la insizwa ziyayiletha inansuku inkinga yethu senzeni kuze inkosazana ingaphumi la ikhaya na nathi-ke sikhambe soshadisa inkosazana usho kahle umshibi njengangithi nje uMshumayeli unomacebe ekhulu wayintombi uma mvubi lo mina ubaba wagiye esichawu egcawini yongane sichwane linganganangu azanti kwakwabaza umhlaba wonke uthi yona le ngane izokwazi ukupheka na esho mina
engisho ukuthi kubuhlungu kuthina ube singakwazi thina ukukhipha inkosazane. Kubuhlungu kwaNazaretha, hayi kancane kubuhlungu. Inkosazane iyinto eyinkinga ngoba ngisho kulwimpi makuqhamuke yona iyanqamukile. Into eyinkinga inkosazane. Manje thina-ke siyazibongela-ke thina sinongcobo siphume siphelele. Konke kuphelele kuthina. Manje kodwa abafana futhi bayangena umakoti indaba. Yabona njenganje uzomthuke ngena nje omunye la ngemva. Insizwa nje abangenisa umakoti ngemva. Inkinga ingale. Kusho ukuthi khona lento efuna siyilungise la yanakala khona. Ngoba uma lo muzi ungagezwanga ngendlela efanele ngeke siyithole umkhwenyana ozongena la. Funa sibheke ukuthi kunakele kuphi. Ngoba phela abantu bamaqili uye athi umuntu ezazi kahle ukuthi akaseyona intombi ayongena kulaba usebone bonke. Inkinga yethi leyo asazi ukuthi izolungiswa kanjani. Noma fanele sihambe senkosini soyibika le ndaba. Ngoba ingeke yenzeke lento ingabanga khona inkinga la. Bese kutheleleka zonke izingane ngoba zihlale endaweni engcolile. Amen. Sengiqedile.